Sawubona, ngingu-Dkt. Ramanujam, udokotela omkhulu wokuhlinzwa kwezinzwa e-Apollo Specialty Hospitals, Vanakaram. Isifo sokuwa. Isifo sokuwa yisifo esivamile, esenzeka nsuku zonke esibhekana naso kubantu abaningi. Lesi sifo sithinta izingane, abantu abadala, futhi singathinta noma ubani, kungakhathalekile ubulili noma iminyaka. Izimbangela ezivamile zesifo sokuwa, zifaka phakathi ukulimala ekhanda, umdlavuza wobuchopho, noma yikuphi ukutheleleka ebuchopho, noma izifo zemithambo yegazi ezifana nokushaywa unhlangothi, noma kwesinye isikhathi, noma iningi lezikhathi imbangela ayaziwa. Uma uba nesigameko sokuqala, sikubiza ngokuthi ukuquleka. Lapha sibona ukuthi kungaba nezinhlobo ezahlukene njengokuzamazama kwezandla noma imilenze, kungaba umuntu esazi noma engasazi, noma aphucekelwe ingqondo. Isikalo sokuqala sivamise ukuba siphele sodwa futhi singaba nembangela ethile njengokwehla koshukela egazini, isodium ephansi noma izinkinga zokushintshashintsha kwamakhemikhali emzimbeni okumele kuhlolwe kuqala. Kuphela uma ukuquleka kuqhubeka njalo, yilapho sesikubiza ngokuthi isifo sokuwa. Isifo sokuwa akusho ukuthi kufanele uphuze imishanguzo yokuphila kwakho konke. Ngenxa yokuthuthuka kokwelashwa kwezifo zobuchopho, manje sekuvunyelwe ukuhlinzwa kulabo abagulayo abangaqondakali kahle ngemithi eminingi yokulwa nokuquleka. Sikubiza ngokuthi ukuhlinzwa kwesifo sokuwa. Lapha, ngemva kokuphenya ngokucophelela iziguli ezinezinqubo eziningi ezifana neMRI, i-PET scan, i-EEG, futhi singakwazi ukubona ukugxila ebuchosheni okubangela umfutho kagesi futhi kubangele isithuthwane. Kunezinhlobo eziningi zokuhlinzwa. Esibhedlela i-Apollo Specialty sivame ukwenza ukuhlinzwa kobuchopho isiguli sivuke, kanye nokuhlinzwa okuholwa izindlela zokuzulazula ukuze kususwe izilonda, nokufakwa kwamadivayisi okuvuselela ubuchopho ukwelapha isifo sokuwa, kanye nokuvuselela i-vagus nerve ukwelapha isifo sokuwa. Futhi senza zonke izinhlobo zokuhlinzwa kwesifo sokuwa njengokususa ingxenye ye-hippocampus, ukususa ingxenye ye-medial temporal lobe, kanye nokuhlukanisa izingxenye zobuchopho. Ngendlela efanayo, sisize iziguli eziningi futhi sabelapha ngokuphelele isifo sokuwa. Isifo sokuwa siyelapheka futhi asisenandaba. Ngakho-ke, qiniseka ukuthi uxhumana nodokotela uma uba nesigameko sokuqala sokuthuthumela, futhi uma uba nezigameko eziningi zokuthuthumela ezingalawuleki ngemithi, xhumana nodokotela ohlinzayo ongakusiza ekwelapheni isifo sokuwa. Ngiyabonga.